Sanibonani balandeli baleli khasi. Lo okhulumayo ugogo uHlangamandla. Namhlanje ngizothanda ukuthi sibheke ukuphupha kusesikoleni. Ukuphupha nje kusesikoleni sibheke ukuthi kungabe kuchazani. Kuvamise-ke kodwa ukuhambisana nezimfundo zempilo, izinto ezifanele uzifunde empilweni yakho. Iy'ncazelo-ke uyazi ukuthi ziya ngokuhlukana ngokwenzeka ephushweni. Singabheka nje uma uphupha usesikoleni ufunda kusho ukuthi impilo yakho isesimeni sokufunda izinto ezintsha. Kungaba ulwazi olusha noma izifundo ezibalulekile ezizokwenza ukhule empilweni yakho. Kungaba abadala bakini futhi bafuna ukufundisa izinto zentwaso, noma mhlawumbe bakuvezela ukuthi bafuna ukuthi uye ethwaseni ukuze ukwazi ukusiza abantu abagulayo, noma ngingasho ukuthi ukuze ukwazi mhlampe ukuphilisa abantu abagulayo, noma ukuphilisa abantu futhi noma futhi mhlampe osondelene nabo. Singabheka nje uma uphupha esikoleni kodwa ungafundi kahle, noma nje angithi kungafundwa nje. Kungasho ukuthi empilweni kukhona izinto okazilungisile kahle, noma izinto okufanele uzilungise nje. Noma uzizwe ungakulungele ukubhekana nezinselelo osuke unazo ngaleso sikhathi. Kanti futhi kungenzeka ukuthi uma uphupha esikoleni esidala oseke wafunda kuso noma usuke waya kuso, kusho ukuthi kudala izinto zakho zomlando wakho, imicabango noma izigameko zakudala ziyabuya empilweni yakho ukuze uzifundise okuthile. Mhlawumbe kungamele ubhekisise lapho, noma sibheke nje ukuphupha usesikoleni nabanye abafundi. Mhlampe noma kungathiwa isikole mhlampe awukusona owawafunda kusona, kodwa nje khona ukuthi uphuphe esikoleni uwedwa. Lokho kusuke kuyinselela yakho nje yezinto mhlampe amaphutha akho okumele uwabheke. Kodwa uma usuphupha nabanye abafundi, kungasho nje ukuthi kumele ucabange indima yakho emphakathini, ubudlelwane nabanye ukuthi nibambisene kanjani nabanye abantu, noma mhlampe kumele ufunde ukubambisana nabanye abantu. Njengoba usuvela ephupheni mhlampe esikoleni kodwa unabanye abantu, sekunomahluko nje noma uphupha nje esikoleni uwedwa. Kuyaba-ke futhi nje ukuthi uphupha esikoleni amadlozi akho hlampe iyona ndlela futhi akumbulela ngayo ukuthi afune uyothwasa noma abanye bathi ukuya entwaseni. Ufunde izinto ezintsha ozokwazi ukuthi usize abanye abantu. Ukuyothwasa-ke kuhlukene-ke, kungabe ukuthi uzosebenzisa imithi noma wena uzothwasela ukuthi hlampe uzolapha ngesiwasho, noma hlampe-ke bakunike isiphiwo sokuthi wena nje uzophilisa abantu ngamanzi nje athandazeliwe, abantu baphile. Kuhlukahlukene-ke, hlezi ngichaza ukuthi abanye basebenzisa isiwasho, abanye imithi. Nawo la manzi lawa athandazeliwe nawo singawabiza ngokuthi asuke isiwasho. Uyawaphuza, uwafaka uma ugeza, uwenzani kanjalo. Iy'washo zisebenza ngokufana-ke, imithi nayo isebenza ngendlela yayo. Amanye amadlozi-ke hlezi kwelinye iphupho sengike ngasho ukuthi kuhlukene. Amanye amadlozi akathanda iy'washo kakhulu, amanye amadlozi akayithandi imithi, ngoba imithi ibuye ifakwe izinto eziningi, ezinye ey'ngekho right, ezinye ezi-right. Angigxeki umuntu usebenzisa kule nto le akholelwa kuyona, futhi usuke uzosizwa ileyo nto leyo wena okholelwa kuyona. Wazi ukuthi cha, mina isiwasho siyangisebenzela, imithi ayingisebenzeli, noma umuthi uyangisebenzela, isiwasho asingisebenzeli.
Kumele ukhumbule ngaso sonke nje isikhathi ukuthi ubizo abantu basuke bezoniwa lona alufani, alifani nje nhlobo. Njengokuphumelela kwethu kungafani, kusuke nje kuzongafani. Omunye nomunye osebenzisa lokho naye kusuke ku-right for yena, nawe ku-right for wena. Akumele ukuthi ugxeke lo munye osebenzisa leyo nto ngoba wena nena ubona ngazuthi ayikho right. Ayikho into ebhedayo, yonke izinto zi-right, ziyasebenza, zisebenza ngey'ndlela yazo. Okusho ukuthi zisiza futhi ngezindlela ezingafani. Ngiyabonga-ke bengicacise iphupho nje la ukuthi uphupho esikoleni kuhlukene kaningi. Ngiyabonga ukulalela izinifu ekugcineni. uNkulunkulu anibusise, aniphe konke enikufisayo.